Angithathe leli thuba ngisho ukuthi sengiphakathi namhlanje niphakathi kulo isabatha lokuqala enyakeni ka2021 ngiboneke kubalulekile ukuba umuntu athathe ithuba ukuba aliqale leli sabatha ngoba kube kulengosi futhi ethi ushembe ungubani noma namhlanje ngahambi nomfoko amacengwane uBK woKhozi FM ngihamba ngedwa ngoba ngihlezi nje ekhaya ngiphumule kodwa sengithi ngoba usuku lokukhulu usuku lesabatha angeliqhube isabatha ngoba lelo loqala ngonyaka ka2021 ngiqhamuka ke ekuhlonipheni ithempeli ngaphansi komshobelo Mahaya umvangeli wami wasenkandla umvangeli uShando ngiyabonga ke ukuba uNkulunkulu aphinde wasithwala waze wasibeka lapha umsebenzi nje lona wokuhlola imibhalo engwenza woKhozi FM kodwa engikhethe ukuthi namhlanje ngiwenze nje ngihleze ekhaya ungabe imude kakhulu bemfishane ngihlalele ekhaya ngibuka lapha sivela khona ngibuka umsebenzi uNkulunkulu asenzele wona umsebenzi uNkulunkulu kaShembe asenzele wona engosini yoKhozi FM ngakho ke Manazaretha wonke agcwele umhlaba usuku olukhulu lokusuku lesabatha esithi mesabeni uJehova sizwa ngezulwane igcina imithetho yakhe alibeleyo noJehova ngenceke yakhe uMoses ukuze wedumisa inkululeko yokuthixo emkhosi uma ningamdumisi ngemithetho yakhe akuyamukela inthandazo yenu akasozanhlisela izibusiso uma ningale imithetho yakhe negcine usuku olukhulu lokukhulu usuku lesabatha eyakhulaza ukusuku lokuqala konyaka lapho sithe bokufika emakhaya sithe nje bokufika ngoba izulu lethu uNkulunkulu wethu ethena cha asihloniphe imigomo kahulumeni nomgomo wokuyivikela naye futhi uyathanda uba sizivikele ngizokhuluma ke namhlanje ngesihloko esicishe kuyisihloko esijwayelekile kodwa imvamisa sivamisa ukuthi sedlule nje kusona so sibuke namhlanje ngokwehlabelelo sisibuke namhlanje ngokweBhayibheli ukuthi iBhayibheli lithini ngesihloko engizokhuluma ngaso namhlanje oyisihloko sotshwala ngizokhuluma ngotshwala namhlanje ngamabomu ngoba siqala unyaka omusha uma siqala unyaka omusha siyakhula uNkulunkulu engathi angaqeda utshwala osewumbhubhisazwe utshwala obungenile entsheni namhlanje utshwala obungenile ebantwaneni okwenza isimo sokuthi singabuki ukuthi isasa sinalo noma imizi yobaba iyokwakha yini uma sizoba nentsha egxile kangako ophuzweni leli sabatha namhlanje ke ngilithethe kakhulu etshwaleni ngizoqala ke ngencwadi yesambulo isambulo 22 verse 15 ethi ngaphandle kukhona izitsha ngaphandle kukhona abathakathi ngekhanda kukhona bonke abenzi bokubi kukhona nesifebe utshwala ke bubambe enkulu inxaxheba ukuze lezi zinto uNkulunkulu ezisiningi kuyozenzeka kalula kodwa ngiyafisa ukuthi amanqala nje kule ngosi ngikuyona engihlezi nje ngizirelaxele ekhaya ngithi uShembe ungubani asikusho ukuthi uShembe ungubani ngoba ngempela sididekile sakholwa lokho ukukholwa hayi ngokudideka sakholwa sembulelwa sakholwa saboniswa abanye abantu abangakuboni uma sikholwa lenkolo yobuNazaretha kulenkolo kaShembe eyafika nomqalo wendlela ubaba uIzashembe umqalo wendlela asikholwa khona siphuphuthekile sabizwa ngezibopho zakhe zothando sangena kuyo lenkolo ngizoqala ke sibuke isihlabelelo sika 148 esisithi Sisandinda Wasimisa 148 Sisandinda Wasimisa sithi ke Sisandinda Wasimisa sabashiya ababephuza samlandela uphungelihle makabonge uJehova amen kuyinkinga ukuthi ke uma ubuka leli vesi okuyivesi lokuqala elikuhlabelelo 148 ubesiyofunda incwadi eBhayibhelini engcwele incwadi kaIsaiah 5 verse 11 Isaiah 5 verse 11 ithi wo kubona abavuka ekseni ukuze balandele uphuzo wo kwabavuka ekseni
ukuze balandele uphuzo. uNkulunkulu uthi kulabo ngoba wayazi ukuthi imiphumela yophuzo imphumulo ejule kangakanani emibi neziningi zoNkulunkulu. Manje abantu sabashiya babephuza ebese za 15 anakhulume ngophuzo abesithi uShembe sabashiya babephuza. Kwenza siyibuka ukuthi kanti ihlabelelo kaShembe zihlabelelo ezithini zixoxa iphindaba ngabe zasemhlabeni yini njengawo wonke amaculo aqanjwayo aqoshwe asemhlabeni. Siyazi ukuthi ngixoxe kakhulu ukuthi uShembe zonke ihlabelelo wayethola uNkulunkulu uqobo. Lokhu sikubuka ngoba yena wayenganga esikoleni wayengafundanga. Ingakho ke thina sesithola ithuba lokuthi asihlaze imbhalo ukuze sibe ubukhulu bakhe. Nansi imbhalo engivamise amangena okhosini ngifike sekunolwazi ngisuke ngihlaze zonke lezi ncwadi nizibonayo eziphambi kwami. Ezincane lezi esidisplay lapha akuyona exhibition but exhibition yasezulwini iqhamuka ezulwini ngengilozi enkulu uzilili okuyingilozi yesabatha. Yiyo lembhalo esiyibuke siyihlaziye esibhale thina uqobo lwethu nebhala abantu abahlukahlukene. Lapha khona amaBhayibheli ahlukahlukene ama-version ahlukahlukene. NIV King James Version nama-version amplifier ahlukahlukene siyawahlaziya lencwadi ehlukahlukene ebhalwe ababhala behlukahlukene ngolona omncane. Uverse 2 weHlangano 148 Sisandinda Wasimisa uthi namuhla masabanjiwe abagcinelwe ubumnyama bakhululekile ababizweyo makabonge uJehova. Bakhululekile ababizweyo makabonge uJehova. Ngithi sakala lonyaka ka2021 nawe bungabizwa kulo muNazaretha nawe bungabuze ebuhleni bokuphakama nawe bungabizwa uNkulunkulu akubize akushise zonke izinto ezimbi ezisiningi soNkulunkulu ikakhulukazi ngokwesihloko akushise uphuzo umuntu omusha akushise ukuba ungene edakamizweni ezinhlobonhlobo akushise ukuba isedeleli udelela abazali udelela umhlaba akushise ukuba ube umuntu wamantombazane nomantombazane bemuntu abafana ubufebe nokuhlobonga akushiyise zonke izinto ezimbi ezisiningi sokuNkulunkulu. Zithi Zaga 23 uma ufunda uverse 31 32 ungalibuki iwayini ukuthi libomvu nokuba liqebezela endebeni ukuba lehla kahle ngasekugcineni liyaluma njengenyonga luhlabe njengebululu. Ungalibuki iwayini ukuthi linjani ungalibuki nokuthi libomvu ngoba liyaqebezela endebeni zakho ukuba lehla kahle emphinjweni wakho ngoba ngasekugcineni liyaluma njengenyoka lihlabe njengebululu. Kuyisimangaliso ke lesi ngoba uma ufunda incwadi kaIsaya 5 ebese ufunda uverse 18 uthi ngalokho abantu bami bayathunjwa bengazi. Utshwala kuwumthumbi. Umuntu masephuza utshwala sesifana nomuntu othunjiwe. Ingqondo ayibibikho nokusebenza kahle akubibikho neyakhetha wenzeni nini nezinqumo ayithatha uzinqumo esuke iphushwa isidakamizwa sikatshwala nazo ke. Bese uverse 16 kepha uJehova sebawuthi uphakeme ekwahluleleni uNkulunkulu ongcwele ungcwelisiwe ngokulunga. Bengalimema nokuthi lonyaka masingcweliswe ngokulunga ngokaNkulunkulu noma uJehova basebawuthi. Uzothi uShembe ehlanganisa ku148 uma ufunda uverse 4 uthi sihlawulelwe siyakholwa obaba bethu bafa emandulo avulekile amathulo abo makabonge uJehova. Sihlawulelwe siyakholwa obaba bethu bafa emandulo avule amathulo abo sibabonile makabonge uJehova. Manje ikhumbuze ekutheleni konje uKristu mayebethelwa kwenzakalani uma kuqhabuka indwangu etempelini ebubende kwawukuthini between ukuxhumana kwethu nokuxhumana noNkulunkulu. Kodwa uma ungafunda uMathewu 27 uverse 52 kuya 53 Mathewu 27 verse 52 to 53
bheka ke isenqo sethempeli sadabuka kabili kusuka phezulu kuze ufike phansi, umhlaba wazamazama, amadwala aqhekeka, amathuna avuleka, imizimba eminingi yabangcwele abalele yavuka, imizimba eminingi yabangcwele abalele yavuka, baphuma emathuneni emva kokuvuka kwakhe. Kusho njalo 53 ithi baphuma emathuneni emva kokuvuka kwakhe uKristu. Manje yangimangaza le ndaba amayethu Shembeke uhlebelelo 148 sihlawulelwe, siyakholwa obaba bethu bafe emandulo avulekile amathuna abo, makabonge uJehova. Ebese ezokhuluma kanjalo futhi noMateyu uzathi uverse 5 esihlabelelo sikaShembe, bamenyeziwe emathuneni sebephumile, sibabonile bangenile emzini oyingcwele, makabonge uJehova. Ngakho ke lo nyaka ngathi bungabakhipha abantu abaningi ezolweni, ubungabakhipha abantu abaningi ekwenzela izinto ongezone kaNkulunkulu. Ngiyanimema ama-Afrika, ngiyanimema sizwe sakithi, ngimema zonke iy'nkolo ney'nhlobo zazo ukuthi ake nihambe niye emhleni babaNazarethe niyobona indaba enkulu, ngoba isikhathi esiningi nitshelwa nikugxijwe lo nkulunkulu owehlela abantu abamnyama, lo nkulunkulu ofana nathi ngokwenyama, othi uhlabelelo ka-85 inkosi yehla ezulwini yaba umuntu ebantwini, yayizele thina bonindini emnqamlezweni, yayizele thina bonindini emnqamlezweni, but yehla ezulwini yaba umuntu ebantwini. Yingakho-ke uShembe uyinyama, kodwa kule nyama uShembe kunonkulunkulu ngoba wehlile ezulwini wazoba umuntu ebantwini. Ngiyafisa nje ukuchaza futhi ukuthi uShembe uziqu zintathu kwayena uqobo. Uma udidekile ngeke uzokwazi ukuvulelwa ukubona uShembe kamoya noShembe owunkulunkulu. Uyothatha uShembe oyinyama ube wena ukuthi uthi umuntu obuyadla uyafana nawe uyaphefumula kanti udidekile. SinoShembe oyinyama lo zalwayo Elizabeth Sithaya Hadebe uyinyama lo, kodwa uma izongena ngokwembali edla imbali umoya ongcwele ushizwe kwakungena ngaleso sikhathi uShembe womoya, isiqu sesithathu leso sikaShembe, isigaba sesithathu sikaShembe leso. Isigaba sokugcina sikaShembe ilesi sesibongo nje sakaShembe tshelela okwakungabantunga kwathi endleli mayisa wasethwa uma isifike phezulu esikhothi siyoba ngokwaShembe ngeke saba ukhumalo, ngeke saba umntungwa. Manje abantu abaningi badidwa yilokho, ebese uthi lo moya ubunkulunkulu bukaNkulunkulu obusuka eziqwini ezintathu iziqu zintathu kaNkulunkulu, uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu umoya oyingcwele, uNkulunkulu uyise, uNkulunkulu indodana the Son, uNkulunkulu umoya oyingcwele the Holy Spirit, uNkulunkulu uyise the Father, with Trinity. Lo moya ongcweleke wehlela enyameni enguShembe yayisithwala uNkulunkulu. Yingakho siyidumisa, yingakho siyikhothamela, ngoba seyona inyama efana neyakho, asona inyama efana nomprofeti wakho, nomthandazi wakho, nesanga umfundisi wakho, nombishop wakho, noarchbishop wakho, onofada wakho. Uhlukile noShembe esimyela ebuhleni, akafani nabanye abantu. Bangasho abantu hayi inkosi mhlawumbe ifana nabanye amakhosi, kodwa akuyona inkinga leyo, akuyona into esingayidebate kushona ilanga, ngoba inokwembulelwa phakathi. Uma ungembulelwe ngeke uklebe ongembulelwe khona ebese uthi wembulelwe. Ngakho ke isabatha namhlanje bengifisa ke ukuba ke lithathe lisibeke lapho, ngithi ngajabula ukuthi ke sibabone ama-Afrika eyongena emzini oyingcwele ebuhleni babaNazarethe bagqoke ingubo emhlophe, babhajadiswe, bayenze konke, bathatha amathikithi, bazalwe kabusha, bawubuze ngelinye ilanga bawubone umbuso wezulu uma sihamba lapha. Empeleni njengoba sikholwa, asikholelwa ukuthi siyoba umqwebu, siyoba omolothini njengentethe, sikholelwa ukuthi sizohamba kulo mhlaba, ebese lo mhlaba bese ngale siyobonana noNkulunkulu. Ngakho ma-Afrika siyabonga ithuba elingiphe lona
noma kuyithuba elincane but ngiyabonga ngiyanimema ngempela ngiyanimema abafuna ukumenywa abafuna imibuzo nabafuna ukuba mhlambe bacaciseleke kakhulu ezintweni nezikhulumile nokuthi kuvuleka amehlo ukubona babuze ezinye izinto ngitholakala kwa-082 726 3466 ungaya futhi kuyoshophu ngokemahayi YouTube uyobheka zonke ilungane esenike iy'ntshuma ukuhlaziya nokuhlola kwemibhalo esike ngakwenza ngalwashembe uzokuthola laphana ku-YouTube but ngiyatholakala noma ngiyona indoda ehlala inesikhathi esiningi ngoba ngenza izinto ey'ningi ngesikhathi esisodwa ngikhonzile ukufunda ngikhonzile nomsebenzi wami engiwenzayo emnyangweni wezemfundo ngikhonzile futhi umsebenzi wami engiwenzayo njengoba ngiwuhlala womndeni wakwamahaya ngikhonzile umsebenzi engiwenzayo ngoba ngiwuselahlale wekomidi lasenkandla eliqhuba umsebenzi wamanazarethe ngikhonzile umsebenzi wami engiwenzayo wokubhala iy'ncwadi ngikhonzile umsebenzi wami engiwenzayo ukuba nginakelele umndeni wami nalokho kuwumsebenzi on its own ngikhonzile umsebenzi wami ukuthanda labo engimuhle kubona nokuthanda izihlobo zami ngikhonzile umsebenzi wami ikakhulu ukudlula kuko konke wokuthanda uNkulunkulu. Ngiyabonga-ke ukubaluleka isawatha namhlanje ngifisela ukuthi ngoba isawatha lomhla ka2 leli kuJanuwari 2 kuMasingana sambe uNkulunkulu asithwale asifukamele nje esikhukha sivela amatshole aso uNkulunkulu asibekele uNkulunkulu anqobe izitha engase zilivukele endleleni uNkulunkulu anqobe umubi angabi namandla ngaphezulu kwenu uNkulunkulu anqobe imicabango emibi uNkulunkulu anqobe izinqumo ezimbi nithathe ama-resolution noma izinqumo ezinhle ngezimpilo zenu ikakhulukazi ulusha lakithi lapha e-Afrika ikakhulukazi lapha KwaZulu-Natal nawo wonke ama-province sikhulekele abaholi sikhulekele abasiphethe sikhulekele ubuholi bendabuko ubuholi bukahulumeni yibo lonke uhlobo lobuholi sibukhulekele ngatithi ungathi ababe usihole kahle busise kuNkulunkulu businike izidingo esiyidingayo zomzimba service delivery kodwa ngokuthunywa uNkulunkulu ngiyibongela ngoba namathele njengoza amadoda ngeke bekhuluma inhlobo shalethele ukusika lehlobo nibe nesabatha elihle yabo.